Hallelujah. Bazalwane ngokhulu sithoba ngizozama ukuhlonipha isikhathi ngoba ngiyazi ukuthi usuku selube lude kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nithokozile ekseni nezwa amazwi ayisikhombisa eshunyayelwa nafundiswa ngawo. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje sikhunjuziwe ukuthi indeed inkosi uJesu wasuka ezulwini, ithi izwi waba inyama wehla wahlala phakathi kwethu. Ulizwi lo wahamba wayemnqamlezweni wayofela izono zethu ukuze mina nawe sisindiswe sibe nokuphila ongunaphakade. Ukuphila ongunaphakade ukwazi uNkulunkulu Baba nalowo uNkulunkulu amthumile uJesu Kristo. Ngoba yonke into bazalwane siyenzayo siyenzela ukuthi simazi uNkulunkulu. Simazi uNkulunkulu njengobaba, simazi uJesu njengomfowethu. Hallelujah. Simazi uMoya Ingcwele njengalo uNkulunkulu ohlala ngaphakathi kithi. Simazi uMoya Ingcwele ephakamisa uKristu ezimpilweni zethu. Simazi uKristu ephakamisa ubukhulu bukaNkulunkulu Baba. Ingakho nje uma sibiza izinto ezingekho sizibiza ngegama likaJesu, uJesu uyavela aphakamisa uNkulunkulu asenze lezo zinto sizibone ngamehlo. Amen bazalwane. So siyambonga uNkulunkulu sisahlangene namhlanje sakhunjuzwa ukuthi izono zethu zithethelele. Namhlanje futhi sakhunjuzwa ukuthi ngempela uJesu uvukile kwabafileyo. Ngoba thina sikhonza uNkulunkulu bazalwane ovukile kwabafileyo. Baningi abantu asebafika la emhlabeni baclaima ukuthi bangumesiya, kepha uyedwa owafa waphinde wavuka. Amen bazalwane. Kukhona umuntu waseshowo ibiza ukuthi uJesu. I've been trying to find out ukuthi uphi lo muntu. I'm not getting any new information about him. Mhlawumbe usaphila mfundisi, mhlawumbe sewafa, angazi. Kepha engikwaziyo ukuthi uyedwa owafa wavuka. Jesus. Usehlele esihlaleni sobukhosi sikaNkulunkulu ezulwini. Amen bazalwane. Amen. So namhlanje ngizocela nje ukuthi sivule amaBhayibheli ethu kwincwadi kaExodus 33. Kwincwadi kaExodus 33 sizofunda uverse 17. Ngiyabona mfundisi ukuthi sinama teenagers abaningi. So ngizoshintsha nje ngendlela ezoshumayela ngamfundisi. Ngixoxe nje indaba ukuze sikwazi ukuthi sibakhulise sithi isiZulu lugoshwa lusemanzi. So manje kufanele sigcine kakhulu ukubona ukuthi sibafundise. Exodus 33 from verse 17. Cela uzosifundela sifundela. Exodus 33 verse 17 and 18. uJehova wathi kuMose, ngiyakwenza nalokho okushiloyo ngokuba ufumene umusa emehlweni ami, ngiyakwazi ngegama. Wayesethi ake ngibone inkazimulo yakho. Baba usisa ukufunda kwezwi lakho ngegama likaJesu. Amen. And the Lord said unto Moses, I will do these things also that thou hast spoken, for thou hast found grace in my sight, and I know thee by name. uNkulunkulu usazi gama ethu. Sifumene umusa, uNkulunkulu usazi gama ethu. Amen. Bazalwane uMoses
Ngiyathemba ukuthi nisakhumbula i-religious education. Isafunda ekoleni namhlanje? No. Ayisafunda. Sizolifundisa-ke thina. Amen. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Uthe uNkulunkulu esedala izulu nomhlaba wabona konke kukuhle. Incwadi kaGenesis chapter 1. uNkulunkulu wase ethi masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Amen bazalwane. Bese umuntu futhi abuse emhlabeni. Amen. So uNkulunkulu uma edala umuntu siyathola eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu wamazulu. uNkulunkulu wasebeka umuntu emhlabeni wamenza umuntu ukuthi abe uNkulunkulu emhlabeni. Amen bazalwane. So uthe uNkulunkulu esedalela umuntu wamnikeza igunya namandla ukuthi umuntu angaphatha umhlaba, acontrol everything ibe ngaphansi kwesandla somuntu. Amen. Kepha umuntu wenza iphutha. uSathane wathi umebona amandla umuntu ayenawo, ngoba neBhayibheli liyasitshela ukuthi uAdam noma yini ayiqamba igama kwaba yilokho. Ipower ne-authority umuntu anayo la emhlabeni. uSathane umebona lobudlelwane umuntu ayenabo noNkulunkulu namandla umuntu ayenawo, uSathane waba nomona. Wathi ake ngithole indlela yokuthi ngilithole leli gunya abanalo. Kepha uSathane ngoba wayeyingelosi enganabo lobudlelwane lobo umuntu ayenabo noNkulunkulu, uSathane wabona ukuthi akakhe icebo azokweshina amazwi ashiwo uNkulunkulu kumuntu. Lapho uSathane wanyonyobela owesifazane, wafika wambuza ukuthi uNkulunkulu ushilo yini na ukuthi lesi sithelo lesi ningasithinti futhi ningasidli. uNkulunkulu wayengashongo ukuthi bangasithinti, wayethe bangasidli kuphela. So uSathane umefika kumuntu, nawe sesikutshenile ukuthi ngemvimbo kaKristu uphulukisiwe. uSathane umefika ngeke afike acorrupte yonke into uNkulunkulu ayishoyo kuwena. Uzobuza nje ukuthi wakubala yini nawe uNkulunkulu ukuthi ngempela nawe okade uhleba abantu izolo, impela nawe uphulukisiwe na. Amen bazalwane. Ngeke abuze ukuthi washo yini uNkulunkulu ukuthi ngemvimbo yakhe uphulukisiwe. Uyofika athi nawe na obukade uhleba abantu, nawe na onganikele enkonzweni, nawe na owenza ububi obuthize, ukushilo na ukuthi nawe ubaliwe. Amen bazalwane. Iphutha leli efanele senze show singabazalwane ukuthi asilethi, ukuthi siyalazi izwi kaNkulunkulu, ngoba uma sihlomile ngezwi kaNkulunkulu ngeke senze iphutha elenziwa uEva la, ukuthi naye wavuma into uNkulunkulu angayishoko. Uyazi uEva could have just said no, uNkulunkulu akasho ukuthi singalithinte, buka ngiyalithinta akwenzeki lutho. Inyoka would have started no uyalazi iqiniso. Manje ngenxa ukuthi walikhohlwa iqiniso, uma lithi izwi kaNkulunkulu meditate ngalamazwi day and night. uNkulunkulu umefika kuJoshua kuJoshua chapter 1 athi Joshua, now my servant Moses is dead. Manje sekuyisikhathi ukuthi uthathe abantwana baba kaIsrael ubawelisele
ezweni lesithembiso. Kodwa ukuze ukwazi ukwenza lokho, this book of law, le ncwadi yomthetho ayingasuki ezindebeni zakho. Meditate with it day and night, and wena, not mina nkulunkulu, wena you will make your path of good success. So thina sihamba la emhlabeni sithi uNkulunkulu wami ukephi, uNkulunkulu wami yini into singenzeki, sibheka umuntu wrong, because uNkulunkulu usesenzele konke okuhle esikudingayo. Ingakho iBhayibheli lisitshela ukuthi God has given us everything pertaining to life and godliness. So yonke into esidingayo emhlabeni uNkulunkulu usesinikeze yona. Kepha kudingakala ukuthi thina siye ezwini lakhe. Amen bazalwane. Uma sifika ezwini lakhe silifunde, silazi, simeditate ngalo, so that noma kufika uSathane into esiyenzayo sibuyela ezwini lakhe. Sikhulume ngokweqiniso nangokupheleleyo. Ngoba inkinga esinayo njengamanje akusilona ukuthi izwi alikhulunywa, kepha izwi selicorrupted. Abantu sebengezela ngezinto zabo. Lithi uNkulunkulu kuyofika isikhathi lapho abantu abayofuna ukuzwa izinto abasifisa ukuzizwa, hayi izinto okuyizwi kaNkulunkulu. So uma sidlinza ngezwi kaNkulunkulu, uyothi noma efika uSathane athi ucorrupta izwi kaNkulunkulu, sithi thina cha, akakushongo uNkulunkulu lokho. No Jesu wathi uma elingwa uSathane ngalesikhathi efastile, wathi uSathane ke, wathi pendula lamatshe abe yisinkwa. uJesu bazalwane wayenawo amandla owaphendula lawo matshe abe yisinkwa. Ingakho uJesu wakwazi ukuthi aphendule amanzi abe yiwayini. So kwakuubala lokhu uSathane emtshela khona. Kepha iBhayibheli lisitshela incwadi yabaseRomans chapter 6 ukuthi yilowo muntu wena okhetha ukuzithoba ngaphansi kwakhe uyoba isigqila sakhe. uJesu wayesoba isigqila sikaSathane ukuba kuthiwa uJesu waphendula amatshe aba yisinkwa. Sasizowabona amandla. Kepha from that day forth uJesu wayezoba isigqila sikabani, sikaSathane. Kodwa uJesu waphendula wathi umuntu shall not live by bread alone but by every word ephuma emlonyeni kaNkulunkulu. So ngithini kunina ngithi kubalulekile ukuthi sazi izwi likaNkulunkulu, futhi silazisise. And sizolazisa kanjani uma silifunda izwi likaNkulunkulu, siphinde futhi simeditate about it. Imeditation ukhuluma ngokuhlinza. Uma leli gama ulibamba lapho eqhamuka khona, likhuluma ukuthi matter, ukuliphimisela. Asike sithi ufuna lelizwi uthi for God so loved the world, ngoba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wasekela ngendoda yakhe ezele yona. Ukumeditate ku-involve ukuthi ulokhu uliphinda uliphimisele ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kepha abe nokuphila okungunaphakade. Amen. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka
wase wanikela indodana yakhe ezelwe yodwa. Amen. And uma ukuliphinda, you also pause and analyze ukuthi uthini. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Walithanda izwe. Obani izwe? Umhlaba wonke. uNkulunkulu wenzeni? uNkulunkulu uyasithanda. Kangakanani? Kakhulu. Wenzani? Wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Ukuba yilowo nalowo. So inoma ubani okholwa yiyo amabu. So njengoba ngikholwa yiyo indodana okusho ukuthi angeke ngibhube. So uma ngigula ukubhubha lokho sebenze njani? Hayi man, konke engahambi kahle. Indaba manje mina sengibhubha. Kodwa iBhayibheli lithi ngeke ngibhube. Ngiyawathanda amaXhosa bakubeka kahle ukufa bathi ubhubha. Mfundisi. Bathi ubhubha, uthi wabhubha. Hey, sekukhuluma ngani manje isihogo? Bathi ubhubha ukufa. So now uyaphinda bese wena uyazihlolisisa ukuthi lamazwi owashoyo ayenzeka yini empilweni yakho. Amen. And the more usihlolisisa, the more uyikholwa lento oyishoyo. And the more uyikholwa lento oyishoyo, the more lento oyishoyo comes into full effect in your life. The more izinto ziqala zenzeka. Amen. But uma ungayisho lento akukho okutheni okuzokwenzeka. So kubalekile therefore ukuthi siyenze iphutha elenziwa uAdam noEva ukuthi balahlekelwa iqiniso ngezwi kaNkulunkulu bagcina sebethatha igunya elalikubona lanikezwa uSathane. Emva kwalokho uNkulunkulu emuhle wabakhipha ensimini yase-Eden. Uma uNkulunkulu ebakhipha ensimini yase-Eden, omunye uthi hayi bona usho kanjani uNkulunkulu wayemuhle? Khumbula ukuthi kwakhona lesithelo lesihlahla bafanele basidle. Bese bakhona ese life, esempilo, esokuphila ingunaphakade la emhlabeni. Lese abakhetha ungasidle badla lesiqala. So manje ukuba kuthiwa uNkulunkulu akabakhiphanga ensimini, babezobuya bahambe bayodla lesi sinye. Uma sebesidlile okusho ukuthi umuntu forever wayezohlala esesimeni esihlukene noNkulunkulu. So uNkulunkulu wasipha umusa ngokuthi abagxoshe ensimini yase-Eden. Bese kuthi namhlanje njengoba si-celebrate ukuthi uJesu wafa wavuka, lapho uJesu wayesefika esesibuyisela ebudlelwaneni noNkulunkulu. Lobo okwasilahlekela lapho. Ingakho uJesu kuMateyu 28 athi all authority and power has been given to me. Because uhambile wayolanda amagunya abekade asilahlekela wabuya nawo. Wase ethi thina manje hambani. So he has now restored that authority, but that restoration is still coming in the name of Jesus, not emagameni ethu, not ekwenzeni kwethu. Ngoba we are still living kulo mhlaba lo owile. We are still in this body, the body that desires sin. So up until Christ come back, ithi iBhayibheli we shall be like him. Siyothola umzimba omusha. Uma sinomzimba omusha, iBhayibheli yasitshela ukuthi bengasekho ukulamba,
Uma sekukhala so sisentokozweni all the time, just like how Adam no Eve were before. So uNkulunkulu esebakhiphile lapho bahamba abantwana baIsrael baze bafika esimweni lapho abayithola abantwana baIsrael sebese egqileni eGibhithe. Uma sebese egqileni eGibhithe, uNkulunkulu emuhle raises a man among them. Umuntu ngesingathi besothi akaqualify uMose ngoba uMose wabulala umGibhithe. Nakhona uMose ebulala umGibhithe ubethi ufuna ukujabulisa uNkulunkulu ngokwamandla akhe. uNkulunkulu akafuni size kuyena ngokwamandla ethu. Siza uNkulunkulu ngokuzithoba. Siza uNkulunkulu sithi Baba thatha mayenziwe intando yakho. Ingakho kwincwadi yawase-Efesu chapter 2 verse 8 and 9 izwi laNkulunkulu lithi, for by grace you have been saved through faith. It is not of yourself, but it is the gift of God. And akusikhona ngokomsebenzi, so that no one may boast. uNkulunkulu uthi asizeni thina sonke ngokufana kwethu sizokwamukela umusa. Ingakho la athi Moses, for you have found grace. uNkulunkulu usiphile umusa. And akusikhona ngokwamandla ethu. uMose ngokwethu ubengeka qualify, bazalwane. Kepha uNkulunkulu uMose ube qualify. Amen. uMose ubeka qualify ngokwethu, kepha uNkulunkulu wambona uMose umuntu oqualifyayo. Now it's very possible ukuthi uyeza la enkonzweni or uyaqala ukufika la enkonzweni uyitshela ukuthi ukholwa kuyinto yabantu abathize. Cha, ukholwa kwawonke umuntu. Umakhelwane usilalele ekhaya sithi kuwena ukholwa kwawonke umuntu. Ukholwa kuJesu. We are even spending this last few days sikhumbula ukufa nokuvuka kweNkosi uJesu ngoba wenzela wonke umuntu. Akekho umuntu ongaphansi kwelanga who is not included kulesi simemo sokukholwa yiNkosi uJesu. Amen. Lesimemo esawo wonke umuntu uthi sikholwe yiNkosi uJesu. Now uMose wazama ngesingaye ukukhulula abantwana baIsrael. iBhayibheli liyasitshela ukuthi wabona abantwana baIsrael behlukunyezwa ngowaseGibhithe. uMose wabona ukuthi ngeke i-wrong lento le. Yena ezama ukukhulula umuntu waIsrael wafike washaya wabulala umGibhithe. Ezitshela ukuthi ngalesenzo sakhe uzokwamukelwa abantwana bakaIsrael. Kodwa abantu bengabantu bangamukela. Ngoba uthe ngelinye ilanga wabona abantwana baIsrael belwa bodwa. Waqhamuka wathi hayibo, yekani lento eniyenzayo. Bathi kuyena ubani sokubeke ukuthi ube ijaji. Usufuna ukusibulala nathi njengoba wabulala umGibhithe.
trying to help. Ngoba kwesinye isikhathi bazalwane sithi senza into eright sithi silamula abomakhelwane belwa bese kuthiwa ubani okubekile ukuthi usuyijudge usunkulunkulu yini na. Kepha asingayeki ukwenza okuhle. Ngoba iBhayibheli liyasho babusisiwe abaletha ukuthula. Amen bazalwane. So uMose abona ukuthi hey kanene ndaba le iyofika endlebeni zikaFaro abaleke usebalekiswa abantu bangakubo bemjikela. Khona umhlabeleli othi abazali bakho bakushiyile nezihlobo zakho zikushiyile nawe uzolandela masinyane. Lungisa indaba yakho noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu. Ngoba uhambo lwethu ulahamba uwedwa. Unkosikazi wami mfundisi, ukukholwa kwami akuhlangene naye. Nokukholwa kwakhe akuhlangene naye. Uzabela eyakhe indlela. Nami ngizabela eyami indlela. Okwami ukuthi njengenhloko yekhaya I can do my utmost best to influence. Ngidiscuss izwi naye. Ngimhole ngoba uNkulunkulu umnikeze leyo blessing, leyo responsibility. But naye uzosikhethela ukuthi uhamba kanjani. So nathi uyasibafundisa abantwana bethu ukuthi bayikhethe indlela. Ingakho uNkulunkulu uthi ngibekile phambi kwakho ukufa nokuphila. Khetha ukuphila. God give us a recommendation that this is the better option. Khetha ukuphila. Amen bazalwane. So uMoses abona ukuthi ay naba bazoceba abaleke. He was 40 years bebaleka. And kwathi 40 years later sena 80. Noma siyabili iminyaka uNkulunkulu ngakusebenzisa. Wafika ke uNkulunkulu esihlahleni sasivutha umlilo. Wathi kuyena woza. Ngicela uhambe manje uyokhulula abantwana bakaIsrael. uNkulunkulu wambiza ngegama. Wathi Moses khumula imbadada. Le ndawo omikiyona ingcwele. uNkulunkulu nawe ukwazi ngegama. Asinandaba ukuthi uke wenzani or awenzanga ini. Because kwesinye isikhathi we focus too much on what people have done, but we also need to consider what things that you haven't done. uNkulunkulu befuna ukuthi uzenze. Kwesinye isikhathi we are more focused ukuthi usibanibani akenza ukuthi nokuthi, kepha uNkulunkulu wathi kuwena thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, and you have not been that person. Wena uyahamba uyaqhosha ukuthi mina angoni, mina angenzi ukuthi nokuthi, kepha awenzanga uNkulunkulu athe kwenze, uthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. So irrespective of isimo that you have found yourself in, uNkulunkulu wamazi, wambiza ngegama. uNkulunkulu wamsebenzisa uMose ukuthi akhiphe abantwana bakhe eGibhithe. Fast forward, uMoses ahambe attempt ukuyokhipha abantwana bakaNkulunkulu eGibhithe. Ahlangane nezingqinamba eziningi. uNkulunkulu wakhombisa amandla akhe ekutheni uzobakhipha abantwana bakhe eGibhithe ngaphansi kwesandla sikaFaro. uFaro kwakuyinkosi eyinonya kakhulu, eyicindezele abantwana bakaIsrael. Yacela bazalwane ufunda umlando ukuthi leshawa isikhathi ngabe siyagxila kona,
but fanele simove. Kepha bathi noma uNkulunkulu esekuvezile ukukhulu bakhe baphuma eGibhithe. Baphuma eGibhithe bahamba naye uNkulunkulu wasibonakalisa ukukhulu bakhe. Kukhona isikhathi abafika khona bejahwa amasosha aseGibhithe. Mabefika olwandle olubomvu uNkulunkulu wenza isimanga wavula ulwandle badlula. Bathi bayasondela laba abaseGibhithe lavaleka ulwandle yafa wonke amabutho aseGibhithe. Izizwe zonke zezwa ukuthi kukhona abantu abakhethiwe uNkulunkulu. And sesibonile isandla sikaNkulunkulu phezu kwezimpilo zabo. Kepha labo bantu bathatha for granted what God had done for them. Amen. Kwathi uNkulunkulu esewenze lokho bafika endaweni lapho bomile bengenamanzi. uNkulunkulu wathi kuMose shaya itshe kuzophuma amanzi. Walishaya itshe aphuma amanzi baphuza kwabamnandi. Bafika bathola amanzi emunyu eMara. uNkulunkulu wakhombisa ubukhulu bakhe amanzi abamtoti bawaphuza bajabula. Kwafika isikhathi lapho bekhala manje bethi silambile sesikhumbula ubumnandi ngoba besinokudla eGibhithe. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wehlisa imana from heaven. Wehlisa ukudla kwezingilosi. Bazalwane, uNkulunkulu can give us the best but we still complain. Ngoba lithi iBhayibheli kwathi ukuhamba kwesikhathi uNkulunkulu ekseni kwakufika ukudla that was enough for the day. And they did not have to worry about tomorrow because tomorrow again bekuza ukudla enough for the day. And ngithanda ukuthi nina bazalwane uma sithemba uNkulunkulu we stop worrying about tomorrow because tomorrow will take care of itself. Ngoba uNkulunkulu ukhona. Ingakho kwincwadi kaMateyu 6 verse 33 it says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Aqhubeke ku-34 athi, do not worry about tomorrow because sufficient are the problems zanamhlanje, and tomorrow will take care of itself. So wherever you are coming from, whatever situation you face in your life, I am saying to you, uNkulunkulu, just like he did for Abantwana Israel, to give them what is sufficient for the day, mbonge uJehova for what you have for the day. One thing that delay us ekuhambeni kwethu ukuthi we are too much worried about tomorrow. Umfundisi is here. Wadinga ukuthi aye kumsebenzi wakhe ukuthi abe la. Here to stop worrying about tomorrow. Mfundisi, uba la ungadleli. Never. So ake sithembe uNkulunkulu. Kumahubo uDavid uthi I was young, but now I'm old. But I've never seen the righteous forsaken, nor their children beg for bread. uNkulunkulu esimkhonzayo lo bazalwane, who has provided for our needs according to his riches in glory. But uNkulunkulu uthi simbonge for now because he has taken care of tomorrow. Kwathi noma sebeyithola imana from heaven, complain. Athe Gibhithe, sasidla KFC, sasidla Nando's. I'm sure for this, there were times
usasebenza awuthi uphe umsebenzi nje unganqeni nje ukuthi ayokahle ngaba ngaphathela iKFC manje on my way home ufika uphethe iKFC ufika uphethe iNando's kodwa manje usekhaya mfundisi awukwazi ukwenza lokho kodwa uNkulunkulu emuhle iKFC neNando's iyona esisuka lapha ikhona ize kwene ekhaya abazalwane besuka ngasedrobheni bethi siyazi umfundisi ukhona ekhaya kade sikhulekela kade edla izwi likaNkulunkulu eprepare thina on Sunday abantwana behleli naye ekhaya hayi ake kudlule nje ngifike ngishiye ibhakede leKFC umfundisi asijabulise nengane zakhe. That's the challenge to the church. Because uNkulunkulu wabanikeza imana kwafika isikhathi lapho ayivala khona kwadingakala ukuthi imisebenzi yabo kube yiyona ebanikeza ukudla kepha uMose akayekanga ukulida abantwana bakaNkulunkulu ahambe ayotshala ezinsimini kwaba obana benza lo msebenzi kwayibona abantwana bakaIsrayeli kwaba yinina bazalwane esekudala ukuthi nje ungathi hayi mina ngiyandiyela phela akuthinde nje uNkulunkulu usedrobheni uthi hawu uyazi lapho kudlula nje eKFC umfundisi nje nomndeni wakhe wayegcina le KFC ayengithenga iNando's badlo kahle bajabule. That's a challenge to us bazalwane. We have to serve indoda kaNkulunkulu ephakathi kwethu singayijwayeli kabi sifane noAaron owathi bahlala nodade wabo babheka uMose bathi hawo lo uyitshela ukuthi uNkulunkulu ukhuluma naye yedwa nathi uNkulunkulu uyakhuluma nathi. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wehla ngethukuthelo wathina nabo. Amen bazalwane. uNkulunkulu wehla kepha umuntu owabashwelezela uyena uMose mfundisi ngoba sibiziwe nje siphiwe inkonzo yokunithanda siphiwe inkonzo yokunkhulekela ingakho uPaul ethi landelani mina njengoba nami ngilandela uKristu. Incwadi yabaHebheru yasitshela ukuthi uKristu manje usezulwini uyinxusa on our behalf. Uyena osesikhulumela kuNkulunkulu Baba ezulwini. Amen. So bazalwane kuthe kusuka lapho uNkulunkulu wayivala imana. Laba bantu sebone bonke ubuhle kaNkulunkulu. uNkulunkulu wabanikeza imiyalelo eyishumi. Uthe uNkulunkulu wathi kuMoses woza kumina futhi entabeni. Uthe uMoses mekhuphuka esentabeni laba bantu asebekubonile ukukhulu kaNkulunkulu bakhetha ukuthi benze isithole segolide basikhonze baya Aaron athi Aaron nangu Moses usehambile isikhathi eside akasabuyi sicela usenzele a bronze calf esizosikhuleka kusona sisibonge ukuthi sasikhipha eGibhithe because siyakhohlwa ubuhle bukaNkulunkulu. Sithi noma uNkulunkulu esenzele izinto ezinhle thina sibheke emumva sithi hayi sibonga uhulumeni waseSouth Africa. Ngibonga abazali bami ngalokho. Sibonga wonke umuntu sikhohlwe ubuhle bukaNkulunkulu.
leyo nto yamcasula uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi nje ngizobabhubhisa bonke laba bantu bese ngenza a new nation. uMoses wakhala phambi kwaNkulunkulu wathi ngiyacela ungayenzi leyo nto. Ziyothini izizwe uma sesizwe ukuthi wabakhipha eGibhithe wabenzela konke lokho kuhle, emva kwalokho waqeda ngabo ehlane. uNkulunkulu uphendula uMoses lapho esifunde khona kuExodus 33 uthi ngokuba uthi uNkulunkulu ngizokwenza lezi zinto osuzikhulumile ngokuba ufumele umusa phambi kwami futhi ngiyakwazi ngegama. Ngithanda ukuthi kuwena, if uMoses wafumana umusa uNkulunkulu emazi ngegama, kakhulu kangakanani mina nawe lo uJesu asifela esiphambanweni waphinde wavuka kwabafileyo efela thina ukuze sifumane umusa ogcwele odlula lo musa lo owafunyanwa uMoses. Ngoba iBhayibheli liyasitshela ukuthi omkhulu kunoMoses usefikile okuJesu, lo osehleli ngaphakathi kwethu. So thina if si understand ukuthi uMoses wakwazi ukuthi athe meditate akhuleke uNkulunkulu abe mediator between uNkulunkulu nabantu bakaIsrael, athi uNkulunkulu ungababulali noma bekubonile. Akwazi ukuthi uNkulunkulu athi ngizokwenza okushoyo ngoba ufumene umusa futhi ngikwazi ngegama. Umbuzo wami how much more wena? Ngoba incwadi yamaHebheru uchapter 8 no chapter 10 usitshela ukuthi thina sesithole isivumelwano esisha esingcono kunalesi sivumelwano esafika noMoses. So what I'm asking you to do today is just look at impilo kaMoses and bese uthi mina I am better than Moses. Mina I have received better promises than Moses. Mina I am not waiting on uJesu osazoza like Moses was waiting, but uJesu seweza wehla waba inyama wasithoba kwase kwaba sekufeni kwasenqamlezweni ukuze mina ngifumane umusa opheleleyo. So namhlanje uNkulunkulu, when you are even more precious than Moses. Amen. uNkulunkulu wazi neyinwele zonke isekhanda lakho. Angazi ngifundisi wazi ngiyakho nje. Uyazazi nalezi esasele vile that. Amen bazalwane. So uNkulunkulu usithanda kakhulu bazalwane. Esanaba kakhulu ngenxa yesikhathi bazalwane. Ngiyazi ukuthi kulambekile, angifuni ukuthi abantu bagcine sebequleka la ngenxa yesimo sendlala. But what I just want to really highlight to you ukuthi we have a better covenant. Ngizocela emakhaya nifunde incwadi yamaHebheru chapter 6 nifunde yonke. You know, because Hebrews 7 verse 22, it by so much was Jesus made a surety of a better covenant. Hebrews 8 verse 6, it but now
then he obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant, which was established upon better promises. We have better promises. That's why it's we have been blessed with all spiritual blessings. We are not waiting for any blessings. Yazi mfundisi sengithanda ukuthi nami sometimes nathi sibulawa ukuthi safundiswa kabi uma sisakhula. So we are still fighting impi of speaking kahle izwi kaNkulunkulu accurately. Yabo. Ngoba kwi-Old Testament uma kukhulunywa kuthiwa may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit and the love of God abound with you forever and ever, you know. But now we are no longer asking that to come. It has come. We now have the grace of our Lord Jesus Christ. We now have the sweet fellowship of the Holy Spirit. And we now have the love of God. So now, when we even look at that, the better promises is that in the Old Testament, Moses had to pray to the people. And may God be with you. But Tina, our promises is that we know for sure that God is with us. Emmanuel, God is with us. Unto us a son has been given. God is with us. So we are no longer speaking blessings that are to come, but we are speaking blessings that have to manifest because they have been given to you. So now we ought to be focusing more on speaking the word of God so that we may see the manifestation of izinto uNkulunkulu asesenzele zona. So bazalwane, we have better promises. And these better promises is what uNkulunkulu has given to us. Can we please open up our Bibles in the book of Hebrews? I promise you, this is the last reading we're going to have. And then we will close in prayer. Incwadi Yamaheberu, chapter 8, speaking about the better promises that uNkulunkulu has given to us, and the promises that we need to recognize in our lives. Incwadi Yamaheberu, chapter 8. Hebrew chapter 8. Hebrew chapter 8. Ngicela ozosifundela asiqalele ku verse 7 aze agcine ku 13. Ozosifundela. Verse 7. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingasoleki bekuya kungifuna bekungayi kufunwa indawo yesibili. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingasoleki bekungayi kufunwa indawo yesibili. Elesingisi isho akathini futhi lesingisi lapha. Ubese lesingisi mfundisi. Hebrew. Chapter 8. Yeah, chapter 8 verse 7. For if that the first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. If the first covenant had been faultless, there was not going to be a place for another. Isivumelwano lesi uMose ayenaso
lesi iBhayibheli kwincwadi kaJohn chapter 1 esithi umthetho wafika noMose kepha uJesu wafika yena uqobo lwakhe nomusa nangeqiniso. Sithi ukuba kuthiwa lo mthetho. So what I'm really asking you to do, to look and say, if uMose with isivumelano ebesi nefault, uNkulunkulu wayemazi ngegama, uNkulunkulu wayemuphe umusa, how much more wena with a better covenant? Cela uqhubeke mfethu. Ngokuba lapho ebasolayo uthi kubo bekani izinsuku ziyeza isho inkosi lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu kaIsrayeli nendlu kaJuda kunjengesivumelwano engasenzayo nawoyise mhla ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe ngokuba abahlalanga esivumelwaneni sami angibanakanga isho inkosi. Ngokuba yilesi esiyisivumelwano engiyakusenza nendlu kaIsrayeli emva kwalezo zinsuku isho inkosi ngiyakufaka imithetho yami engqondweni yabo ngiyilobe ezinhliziyweni zabo ngibe nguNkulunkulu wabo babe ngabantu bami. Abasayi kufundisa kube yilowo nalowo owakubo nalowo umfowabo ngokuthi yazi inkosi ngokuba bonke bayakungazi kusukela komncane kuze kufike komkhulu wabo. Ngokuba ngiyakuba nesihawu ngokungalungi kwabo nezono zabo angisayo kuzikhumbula. Amen. Izwi kaNkulunkulu ligcina ngokuthi uNkulunkulu uyokuba nomhawu phezu kwethu nezono zethu akayizukukhumbula. uNkulunkulu has qualified all of us ngesivumelwano sakhe esisha ukuthi samukele umusa. Amen. Samukele umusa. uNkulunkulu usazi ngamagama ethu thina sonke, and he has qualified us ukuthi zonke izethembiso zakhe ezinhle asiphe zona, lezi zithembiso kungezethu. Kufanele ukuthi sizamukele sikwazi ukuphila under intokozo yokuthi uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu has made a new covenant. Uthi in the same way as I made a covenant with them, kepha bahluleka bona ukugcina leyo covenant. Kepha uNkulunkulu kuthina lesivumelwano lithi iBhayibheli wasenza naye uqobo lakhe, because akekho omunye umuntu uNkulunkulu ayengafunga ngaye. So uNkulunkulu uqobo lakhe ukuze sikwazi ukusigcina this covenant, uNkulunkulu wenze sure he made a covenant with himself and he gave it to us. Ingakho ngithi namhlanje sifumene umusa ongaphezulu komusa abawutholayo kuqala. Therefore uma ufunda izwi kaNkulunkulu ubona ubuhle kaNkulunkulu phezu kwabantwana baIsrayeli, wena nami unesivumelwano esingcono kunaleso, unesivumelwano esiphelele kunaleso. Yamukela ubukhulu namandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Amen. Ngicela sukuma. Father, we thank you, we give you glory and honor. Izwi lakho linamandla. Uthe wena izwi lakho asoze labuyela emuva lilembethe, having not achieved what you have sent it to achieve. So